Lesike izindaba ze-1KZNTV uyifundela usamukeliso kaNqulunga ngekubingelela imbukeli nazi-ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Ziqalile izivivinyo zikamatikuletsheni, abazali babhikishe bekhala ngothishanhloko kanti-ke isililo kubulawa Inkosi NONDLUNKULU. Isasasa-ke kubafundi bebanga le-10 njengoba namuhla-ke bebebhala iphepha labo lokuqala lokuhlolelwa izivivinyo zokuphela konyaka. Ubanele Ntaka owenza-ke ibanga le-10 esikoleni uMlazi-Comtech uthi-ke nabo bebhekene-ke nezinkinga ezifana nokwebelwa izinsiza kufunda nokunye bakwazile ukuzicija ngokwanele ukulungiselela-ke lezi zivivinyo njengoba-ke ezinye zezinhlelo zabo bezibandakanya ukulala esikoleni ukuze baqinisekise ukuba nesikhathi esanele. Usho lokhu-ke ngesikhathi usekela ngqongqoshe wemfundo kuleli uNdunankulu waKwaZulu-Natal kanye nongqongqoshe wezemfundo kulesi sifundazwe behambeleke lesi sikole ukuhlola ukuqalisa kwezivivinyo. Yiwo lo muzwa obuheleza kubafundi bebanga le-10 besikole uMlazi-Comtech njengoba namuhla bona kanye nabanye behlalele iphepha lokuhlolelwa izivivinyo zokuphela konyaka. Bekhuluma neziko lezindaba bazokelise ukuzethemba njengoba-ke bethi basebenze ngokuphindiwe ukulungiselela lesikhathi. Kube kwasatshotshelwa-ke la amakhompyutha kodwa hayi sawathola njengabafundi bekhethe. Kube kuqala kwaba i-challenge lokho because kwakumele sibhale kodwa akubanga umqansa kakhulu ngoba sagcina siwatholile-ke lawo amakhompyutha lawo. Esikwenzile ukuthi sifunde, othisha bavele babona ukuthi ngcono basivele sizohlala la esikoleni yabo sizofunda. Siyafunda nje 7 to 9 njalo every day. So kuyasiza kakhulu lonto because umuntu njengoba obusuke kubo ziningi izinto ezimphazamisayo uyathunywa enziswe yonke into kanti la esikoleni nje ayikho umuntu okuthumayo ayikho umuntu okuphazamisayo. Empeleni ngikade ngilindile leli thuba lokuthi ngibhala ama final exam. Ukufunda kona ngifundile kakhulu futhi ngokuyimisela ngifundela ekuthenini ukuthi ngithole ubachelor pass. Bhalayo ngingathi abayithembe konke lokho abakufundile bangayidoubt. Babe positive, babe faithful, believe in themselves. Bangaphezulu kuka-700,000 abafundi kuleli abahlalele iphepha lokuqala lesingisi ebelibhalwa namuhla. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal, uNgqongqoshe womnyango wezemfundo kusona lesifundazwe kanye nosela ngqongqoshe womnyango wezemfundo kuzwelonke bahambele lesikole ukuhlola-ke ukuthi konke kuhamba kahle. Usekela ngqongqoshe udonse ngendlebe abafundi bagweme ukukopela. Ama-systems wonke are-ready ne-security amaphepha. Sifuna ukubonga namaphoyisa i-cluster yonke nje ye-security ukuthi ibambisene nathi kakhulu ukwenza ukuthi amaphepha abe avikeleke angabhutshuki. Makuzoba khona lezo hibe siyacela kakhulu ukuthi asibambisaneni sisonke nabafundi bethu sibacelile ukuthi babheke nendaba yama-cellphone abantu ababathumela ama-questions kuma-cellphone ngoba kwesinye isikhathi asina capacity bese sicela abantu bangaphandle beze nemishini yabo bese batshontsha i-question bathumelele ingane zethu kanti ingane zethu sifundile futhi zi-ready. Ingakho ke sithi sisebenzisana sisonke ukuthi i-exam le ayibe nge-clean engenayihibe abafundi bethu baphumelele. Isifundazwe KwaZulu-Natal kanye neGauteng yizona enabafundi abaningi abazobhala lezi zivivinyo kanti ukwenza kahle kwazo kuyosho-ke imiphumela emihle kuleli. Kepha uNgqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni uthi-ke ukhathazekile ngabafundi abangazange babhale. Our target is 100%, but considering the challenges as we are here in Umlazi, we have 2 learners who are not here. One being pregnant and the other one is missing somewhere. Definitely it means our dream for 100% is now disturbed. So we are targeting 100% as our maximum and 85% is our minimum pass for all our grade 12s in KZN. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Babhikisheke ngokuthula ngaphandle kwesikole samabanga aphezulu iWoodlands Secondary eMgungundlovu. Abazali befuna ukuxoxa uthishanhloko osola ngamacala okunukubeza abafundi laba-ke bathi banovalo lokuthi abantwana babo bazongenzi kahle kwizivivinyo zabo. Lokhu-ke kwenzeka ngosuku lapho elakuleli liqalisa ukubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka kumatikuletsheni. Labazali-ke bathi abaphazamisi uhlelo lwezivivinyo kepha-ke bazwakalisa-ke ilaka labo bathi-ke iziphathimandla aziphenduli uma-ke zibikelwa. Isigungu esilawula isikole samabanga aphezulu iWoodlands Secondary School sithi selokuqala unyaka kwafika uthisha omkhulu omusha
kukhona izinkinga esikoleni baphinde bamsole ngamacala okunukubeza. Laba basho kanje ngesikhathi bebhikisha ngokuthula ngaphandle kwalesikole. We've got a new principal, Mr. PM Zuma, who was sent here from the department, and we've been facing many challenges. First and foremost, we've been facing challenges with regards to, we've got a racism fight that's going on. We've had a riot that's taken place at school where Black Lives Matter speeches were given. Property was damaged. There was fires that were lit. We've also had an instance where we've got Mr. PM Zuma, who was actually charged for sexual harassment, and he has an ongoing case at the moment. So the decision the parents have taken today is that they want the principal to be put on a immediate precautionary suspension. Because we've been facing these issues for a long time. We've made sure that department knows, they are well aware of all of the issues that have taken place from the beginning of the year. And what the parents want is for him to be removed from the school with immediate effect. Abazali bathi izingane zabo zisalele emumva ngezifundo. I do feel bad for the matriculants that are writing under this circumstance, but at the end of the day, my kid is also here at the school. And my concern is that they came back to school within the second week of school, they were given assessments to write. All right? No interventions were done for the last term where they did bad. No parents, well, I wasn't called in to come and sort out my son's results. I strongly believe he's a menace to our kids. He's a bad influence and he needs to go. This principal needs to go out of Woodlands Secondary School. We as the parents do not want him here leading our kids because he is teaching our kids the wrong. Ngoba ngifuna ukuthi ena athole ilokhuzane athole ukuthi akwazi kakhulu isingisi manje uma ngabe bexosha amandiya ingane zethu izosizakala kanjani ngoba manje ingane zabantu 80% now ezabe elokhuzana amandiya sezo 20% ziyakhishwa kubhaliswa abantu kuphela lokho nje akusiphethe kahle kanti bathi abaphazamisa izivivinyo zikamatikuletsheni. Because we are parents first and foremost, we did not disrupt the exams because obviously we want the kids to write the exams. But what we are asking for is that department come out and assist us with these issues because I think it's long now that we've been waiting for them to help us basically. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal awuphendulanga kwimibuzo othunyelelwe yona. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Njengendlela yokuvikela abathengi, umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal kanye nenhlaka ezahlukene bagasele kungazeli ibane ezitolo zabo kufika eMalukazi eThekwini ngenhloso yokuhlola ukuthi ke ngakube konke kuhamba kahle. Lokhu kuholele kubanjweni kwezinto ezifana nokudla kwezingane, oswidi nokunye okuningi ke okudayiswe sekwedlule isikhathi kanye nasekuvalene kwezitolo ezimbili ngenxa ngokungabikho kwezimvume zokuba kwekuleli. Inhlanzishelwe amanzi kubanikazi bezitolo bokufika kuleli Malukazi ngesikhathi kugasela amathimba ehlukene engazelele bani ngenhloso yokuhlola ukuthi ngakube konke okudayiswa kusezingeni elifanele kanti futhi nabo banawo amaphepha abagunyaza ukuba kuleli. These are consumed by children, right? Yeah. Children are consuming these things. Where is the manufacturing date and expiry date? No. When a child takes this thing and go eat, we don't see a manufacturing date here, an expiry date. Everything that you purchase must have a manufacturing expiry date. Don't tell us about the carton. Yeah, must have a proper manufacturing expiry date. So you mustn't sell things like this. And these things are consumed by children. You know, it's not right. It's not right. Same. Okay, so you're gonna have to take this thing off your shelf. Where's more of these things? Where's more? Yeah, so don't sell these things. Ukwanda kwezikhalazo ngezinga lempahla edayisa kulezi itolo nokugcina kuholela ekuguleni kwabathengayo abanye bazike badlule emhlabeni kuphoqela amathimba okubaphumela inqinamba nakuba izitolo ezihanjelwe kungekuningi okunakele ezinye ziphuthume zavala amathimba engakafiki yize kunjalo kukhona okutholakele.
sithola ukuthi izitolo eziningi aziwabeka ama price ezitolo so babuka umuntu emehlweni bese beyasho ukuthi price ithini sathola nokuthi badayisela izingane zethu lama chips apakishwayo awekho right ngoba ingane ayikwazi ukubona noma umuntu omdala ukuthi lawo ama chips anani phakathi enziwe ingane futhi expire nini enye into esitholile ukuthi ababanikeza abantu i-receipts after bethengile lokho kwenza kube nzima kumthengi ukuthi uma esenenkinga nento ayithengile ayibuyisele esitolo ngoba akakwazi ukuthi abonise ukuthi uyithenge kuleso sitolo okunye sithola ukuthi kudayisa ukudla okungekho sesimeni sokuthi kungadayisela abantu manje sibonile nje ubonile kwesinye isitolo sibona ikabishi eselonakele ngalendlela kodwa belikhona esikwenzile ke kuthatha ukudla lokho kuzohamba kuyolahlwa base beyatshelwa futhi abantu laba abanikazi bezitolo ukuthi abayeke ukudayisa ukudla okonakele sibe sesivala ke esinye isitolo njengoba namanje ubona sivalile nala isizathu la sivaliso ukuthi umuntu owokufika ukuleli ngokungemthetho omunye wabadayisi uske wenza isiqiniseko sokuhlola yonke impahla inyanga nenyanga. I'm checking but for every month I'm checking and then I'll get for someone's and then check for me stuff every stuff and then after that I want to clean nice I'll do like that because of I don't want for mistake for people I don't want for people for fight I want for safety for everything. Ukhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uveze ukuthi lo mkhankaso usazosabalala kanti bahlose ngawo ukunika ithuba osomabhizinisi besifundazwe abafuna ukudayisa ngenhloso okugwema ukuthi ke kugcwala izitolo zabo kufika. Kuzoba nochungechunge lweinhlelo zokuthi kuxhunyane nomphakathi labo abafisa ukuthi bathole usizo oluqhamuka kuhulumeni bazolithola usizo njengoba bese sishilo ukuthi ke ithala lizokhipha imali e100,000 kube khona no20,000 ukuthi bakwazi ukuthi bathenge ukudla abazokudayisa lokhu ke kuyimizamo zokuthi kusizakale abala KwaZulu-Natal ukuthi njengoba bethanda ukudayisa bakwazi ukuthi bathole uxhaso emnyangweni kwa-Economic Development, Tourism and Environmental Affairs. Izindaba ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mpubu eThekwini. Sisalokhu-ke siqhubeke njalo izigameko zokuhlasela kubulawa amakhosi esifundazweni KwaZulu-Natal lokhu kuza emva kokudutshulwa kwenkosi yesizwe sakwaKhumalo eNewcastle uSiphamandla Khumalo ehamba noNdlunkulu wakhe uMandlamini umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu osunxuse kuba kamaphoyisa enze uphenyo ukuze ke kubanjwe ababulali. Kubukeka kusakude ukuthi siphele isihlava sokubulawa kwamakhosi esifundazweni KwaZulu-Natal osokunwa ngomgqibelo kudutshulwa kwabulawa inkosi esizwe sakwaKhumalo eNewcastle uSiphamandla Khumalo ehamba noNdlunkulu wakhe uMandlamini naye udlulile emhlabeni. Kuvela ukuthi isigameko senzeke ngomgqibelo endaweni yase-Utrecht ngenkathi inkosi ilibhekise ekhaya. Izinhlaka ezahlukene zikahulumeni sesiphakamise ukuthi kwenziwe uphenyo oluphuthumayo ukuze kubanjwe abasolwa. Ungqongqoshe wezokubusa nokubambisana kanye nendaba zomdabu KwaZulu-Natal usegxeke kakhulu isenzo esibhlungu sokubulawa kwenkosi yakwaKhumalo lapha na endaweni yaseMadlangeni eUtrecht. Inkosi uKhumalo ke yahlaselwa kanye noNdlunkulu uMandlamini yase ibe isikhothama khona lapho. Lokhu ke sekusithikameze kakhulu njengomnyango wezokubusa nokubambisana ikakhulukazi udabeni oluthinta ukubulawa kwabaholi bomdabu. Bese kuyigameke ikaningi zenzeka esikade silokhu siyikhuza kepha bese sinethemba lokuthi mhlambe khona okwenzekayo mhlambe ikhwelo lethu bese lihlaba selizwakele ngoba siyasabona ngathi kuthi kuyehla kepha ke kusishaqise kakhulu ukuthi inkosi uKhumalo ebisebenza ngokukhulu kuyikhandla ibulawe ngalendlela ehambisana kanye noNdlunkulu. Kuzokhumuleka ukuthi inkosi uKhumalo ike yahlaselwa ngonyaka odlule kodwa yasinda. Isibalo zakamuva siveza ukuthi maningi amakhosi asebulewe kulesifundazwe KwaZulu-Natal nokuhlanganisa nezinduna. Lokhu sekuletha ukwesaba kumakhosi amaningi njengoba engagadwa futhi engayazi nembangela yokuhlaselwa kwawo. Ungqongqoshe kube sehambisana noNdunankulu uNomusa Dube Ncube kuyobonga emswaneni emzini wakwaKhumalo osukwini lwangesonto lapho ke ufike badlulisela khona amazwe enduduzo ngaphansi kahulumeni wesifundazwe okuzobe sekwenzeka ke ungqongqoshe uphinde waqinisekisa ukuthi abomnyango basondelene kakhulu nomndeni wakwaKhumalo njengalesikhathi esinzima kangaka uqinisekisa ukuthi bayasebenzisana nomndeni njengoba kulungiselela ukuthi kutshalwe inkosi kanjalo noNdlunkulu.
sinethemba ke lokuthi mhlambe abazomthetho bazokwazi ukuthi phuthumise uphenyo oluzokwazi ukuthi losilekelele ekuthenini abenzi bokubi bagcine bebhekene nengalo yomthetho. Ezindabeni ze-1KZN.TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Asike sithi huluguqu eyitolo siyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze-1KZN.TV nazi ke sithi zone ehamba phambili. Ziqalile izivivinyo zikamatikuletsheni abazali babhikishe bekhala ngothishanhloko kanti ke isililo kubulawa Inkosi NONDLUNKULU. Unobhala we-ANC kwisifunda iGeneral Kizengampanza uSiphehlise Zulu uthi ke luzophuthula amaduze kohlelo lokuvala kwesikhala sikasekela meya kumasipala kwaDukuza esavuleka ngoMashi kade ke kudlula emhlabeni uThulani Mbazontuli owagula ke isikhashana. uNtuli ke waphinde abe ngumgcini mafu we-ANC kusona lesi sifunda kanti ke zombili lezi zikhala azikavalwa. Lo buholi buveza ukuthi izinhlelo okumele zilandele ukuze kuphakanyiswe igama yizona ezibambezela ukuthi kuvalwe isikhala sikasekela meya ngaphambi kokuthi bese ukhethwa ngokulandela imigudu yomkhandlu. Into ebesasibambile bekade kuyiprocess ye-consultation esesiyenzileke sayiqeda osekusele nje kukodwa ukuthi kukwazi ukuthi ke siye kwaDukuza siyommemezela ukuthi ubani ebese kuqhubeka inqubo yangaphakathi yakamasipala. Njengoba ngisho ukuthi akusenze ukuzatshwala ngiyacabanga ukuthi ngeke sisaphela isikhathi esingaphezulu mhlawumbe kwamasonto amabili engabekwanga uDeputy Mayor uThulani Mbazontuli owadlula emhlabeni ngasekupheleni kaMarch kuwona lo nyaka wayephinda be umgcini mafa we-ANC kulesi sifunda kanti nalesi sikhala sezinhlelweni zokuthi zivalwe kodwa kusabambezele ukuhlala kohlelo lwamagadi ANC okuyiwona zovumelana ngegama. Asikwazanga ukufaka ama-branch awu-56 ngokuhlala kwawo sikwaze kuphela ukuhlalisa ama-branch awu-44. Njengamanje ke sisabhala incwadi sibhalela iprovince ukuthi sicela ukuthi isiphe i-extension. Iprovince ibingakasiphenduli kodwa nginethemba lokuthi ngoba kune-PEC kuleli sonto mhlawumbe kukhona into esofese ithole kuyona. Kusho ukuthi ama-process angafani le ka-treasurer nale ka-deputy mayor futhi kungenzeka kuba abantu abangafani. U-deputy mayor ngaba omunye umuntu, u-treasurer ngaba omunye umuntu kodwa futhi ama-branch mayibona ukuthi kuba umuntu oyedwa wenza konke engakwenza futhi nelokho. Kusenjalo nosihlalo walesifunda uVusi Mavayi Mthethwa angasasule maduze ngenxa yomthetho lawo lokusebenza komasipala ongasakuvumeli ukuthi ube kwisikhundla seqembu lezepolitiki uphinde ube isisebenzi sikamasipala. Uma kushaya umhla ka-1 kuNovember kufanele ukuthi lo mthetho lo usebenze. Singakusho njengamanje ukuthi silindele ukuthi ke ubuholi obungaphezulu busho ukuthi fanele kwenzakaleni ngoba kulindeleke ukuthi baningi abantu abathintekayo. Akuthinteki usihlalo wethu kuphela. Sithathele indaba sathi akuyona indaba yaseGizenga kuphela le. Kodwa indaba kazwe lonke. Mhlambe ubuholi abusinikeze uholo lapho ukuthi fanele senze njani. Kodwa usihlalo wethu kanye nathi njengeGeneral Gizenga asimisela ukuphikisana nomthetho kodwa siyokwenza lokho othi umthetho sikwenze. Kudebo Sibisi wezindaba ze-1KZN.TV kuChannel 261 ngikwaDukuza. Iqembu iFix Africa Movement okuyiqembu lezepolitiki lasungulwa ngoMasingana kunyaka ophelile eDumbe liveze kuba ke lifisa ukuba uhulumeni ashintshe iminyaka oqashwa ngayo ibe ngu-18 kuya ku-55 obudala. Lokhu kuvele ngesikhathi umengameli leqembu uJohannes Mthethwa ebenesithangami neziko lezindaba ze-1KZN.TV nalapho eveze khona ukuba ke inhloso ukusungula leli qembu ukuba ke bashintshe impilo yabantu kakhulukazi ke abasedumbe. Umengameli weqembu Fix Africa Movement uveze ukuba basungule leli qembu ngonyaka ka-2022. Qala iqembu elisha ngo-2022 ngoJanuwari kuze kube manje.
So isifiso sami esikhulu sokuthi nishintshe izimpilo zaseDumbe kuya eSouth Africa yonke. Sinemanifesto ke eyethu njengeqembu esiqalile ibizwa ngeFirst Africa Movement esifisa ukuthi ke nabantu bonke baseDumbe nabantu bonke base-South Africa balazi. Siyazi ukuthi ke ziningi inkinga ezihlasele especially i-load shedding ekhona eSouth Africa. Engeke iqedwe ke ukuthi ke sihlale phansi, ezoqedwa ukuthi sisukume singabantu baseDumbe phinde sisukume futhi sisoke si-South Africa ukuze impilo zabantu zibe ngcono. Ube seveza ukuthi njengeqembu bayafisa uhulumeni ukuba qede ukuba abantu bengatholi imisebenzi ngenxa yeminyaka. Ukuthi ke siyafisa ukuthi ke ngoba siyabona izinto abantu bangasebenzi likhulu kakhulu. Ukuze ke sikhona ukuthi ke si-overcome indaba ethinta imisebenzi. Si-Fix Africa Movement siyakholwa ekutheni imisebenzi ayikho nohulumeni ophethe we-ANC uhlulekile ukuveza amathuba emisebenzi. Sinento ethi i-age restriction. So siyafisa uhulumeni ayiqede i-age restriction ngoba i-age uma umuntu ewu-18 to 35 seku-40 36 umuntu asawuthola umsebenzi. So sifuna nje from 18 to 55 years abantu babe permanent bawuthola umsebenzi ngoba uma sithi umuntu uzothola umsebenzi from 18 kuya ku 35 asikuboni isifisa Africa Movement ukuthi lokho kuze iqembu kuzisa phambili noma abantu baseDumbe bazosizakala ekutheni bathole imisebenzi. Khona manjalo uveza ukuthi bayafisa ukuba nongqongqoshe wezenkolo eNingizimu Afrika. Siyafisa ukuthi ke sibamele kakhulu amabandla aseSouth Africa babe yingxenye nabo yomnotho ngoba it seems like amabandla awasingxenye yomnotho eSouth Africa ngoba awanazo even in parliament. Esikushoyo kusifisa Africa Movement sithi kuze amabandla abe yingxenye yaseparliament. Siyafisa uPresident Ramaphosa appoint uminister wamasonto ngoba engekho uminister wamasonto abakwazi amasonto ukuthi athole ibudget yawo kuhulumeni. Komasipala kube khona director abaqashwayo kube khona ama-manager aqashwayo ngoba uma amasonto efuna ama-site iy'ndawo zokwakha noma umuntu engaya ku-local government kamasipala awukho umnyango oqonde ngqo wamasonto. Manje siyafisa ukuthi si-Fix Africa Movement we fight forward ukuthi ke sizoshow ukuthi ke uhulumeni simfaka ingcindezi uRamaphosa ukuthi ke aka-appoint uminister wamasonto ukuze abantu bamasonto noma abafundisi noma amabandla wonke akhona ukuthi nawo abe yingxenye kahulumeni ngoba kubonakala ukuthi akasiyingxenye kahulumeni. Bayavota nje ngonyaka ozayo bazobe vota ku-2024 kodwa bayavota akukho abakutholayo. Uma befuna izinto zawo njengamabandla abayitholi indawo. Thobe kadladla ezindabeni ze-1KZNTV ngisedumbe. ICASA isingathe komhlangano okucobelelana ngolwazi owenzelwe ukuxoxisana nababambi iqhaza kuyisiteshi zemphakathi yahlukene ngemithetho ebiyekeziwe yokusakaza njengoba kubheke ukhethelo likazwelonke langonyaka ozayo. Lenhlangano kuyigqugquzela kuba yonke imikhankaso yamaqembu ngokwehlukana esakazwe ngokulingana ngabikho ke iqembu elizocwaswa. Ikusho lokhu kuqhubeka lo mhlangano obuse-Premier Hotel eRichards Bay. Inhlangano kebhekelele inqubo yezokusakaza kuleli iCASA isingatheke uchungechunge lemihlangano yokucobelelana ngolwazi endaweni ezahlukene zakulesi sifundazwe. Namhlanje ke bebese Richards Bay at the Premier Hotel. Inhloso yalokhu yenzelwe ukuba kuxoxisane nababambe iqhaza okuyimsakazo, amaphephandaba, amabonakude neminye mayelana ke nohlaka olucibiyela ke imithetho noma inqubo yokusakaza kokhetho lwamaqembu. Le mithetho ke ibalulekile kuvikeleni ukuphatha ngokulinganayo kwamaqembu ezepolitiki kanye ke nabangenele ukhetho ngokuzimela. Sibeke sesiba nengxoxo ekhethekile nalowo okhulumela lenhlangano yeICASA uMillie Matlow uthi ke ngalokhu bahloseke ukunika ithuba abasakazeli bomphakathi kuba bafake iziphakamiso zabo kule mithetho ukuze ke icutshungulwe. So we take it that the broadcasters will be okay with the draft regulations. So it's for everyone to make any inputs. If they don't make any inputs, we then think then it is done, and they do understand the regulations. Matlow
ube segcizelela ukuthi ke kulabo abazotholakala bephula lemthetho noma inqubo yokusakaza bengasithola ke sebeshawa ngosazo omncane njengoba ke bezobe benekiwe isikhathi sokuthi ke bafake isiphakamiso zabo kulemthetho noma ke inqubo yokusakaza. They don't comply with the regulations. I think what's important is why we're doing this workshop, so that members of the public also understand what is required, so that they can complain if they feel that the broadcasters are not complying with these regulations after they published, for example. So they can complain to ICASA. ICASA also will be doing monitoring, so they can pick it up from our compliance unit to say this broadcasters are not doing this accordingly, and then we take them to the CCC, which is our complaint structure, and then the CCC will then see what kind of penalty they will have to face. Lo mhlangano ke ukucobelelana ngolwazi ubunika ke ithuba iziteshi ezahlukene istatheli kuba sikwazi ukubuza imibuzo noma ke zibeke imbono yazo ngalemthetho noma ke inqubo yokusakaza. Asiphinde siye itolo futhi sobuyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi ke besithe yizona ezihamba phambili. Ziqalile izivivinyo zikamatikuletsheni abazali babhikishe bekhala ngothishanhloko kanti ke isililo kubulawa Inkosi NONDLUNKULU. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.84 cent emaqhathaniswa dola lasemelika libo 22.78 cent emaqhathaniswa nopondo waseBritain libo 19.89 cent emaqhathaniswa euro lase-Europe igolide lona $1,995.77 ounce kuthi wona ngahluzwe wona $90.48 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Kulindeleke lamukelwe ngenhloko esikhumulweni sezindizi OR Tambo ngolesibili iqembu lesizwe lebhola lombhoxo amabhokobhoko emva kokudla kumhlanganiso kwindebe yomhlaba ebibanjelwe ke eFrance. Amabhokobhoko aphakamise ke iflag leli ngenkathi ke eguqisa iNew Zealand ngo-12-11 ngomgqibelo. Leli qembu ke libhekeke ukuthi ke lihambela amadolobha kuleli libukisa ngendebe elikwazileke ukuyivikela. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo nisale kahle.